Sawan. Nguthobi, ngizobona lekade. Sawubona. Ngingumalik. I-housemate kaLerato. Ukhona yena? Wazomuhle. Ngiyabonga. uLerato yazi unecala. Akangitshelanga ukuthi umuhla nje. Well, mina ungitshela okuningi ngawe. Hayibo. Usithini ngami ke? Kodwa into engiyazi ukuthi ayikho into enhle ayishilo ngami. Uyasho nje ukuthi uyi-player. Nokuthi nje uyi-smooth talk. Udlalele kude kuwe. Hayi. Uyabheda yazi uLerato. Ngiyazi ukuthi uLerato uhlala ngisonda vele. Kodwa ke mina ngijabulile ukuthi awusile umuntu ebengimcabanga. Kanti ke futhi noba futhi uyothokoza ukubona. Ngithemba kanjalo. Lalela ke. Uma ukuthi uba for uya mess up or uyabhayiza nje kube khona into ayenzayo. Cela uhlale wazi ukuthi ngikhona. Kanti ke futhi igumbi lami nje la ka left. Hlale wazi ukuthi uzokuthola ngikulindile. Ngizokukhumbula lo. Ngane ngithe ngikuwe ngalomsangano. Angizange ngisho ukudlalela kude naye. But Chomi, you went there mos. Bekamile la, bekumele ngenze njani ngimdlule. Ngize kuwe kamarani. Come on, you know I'm not that rude. Okay. Ngicela ukuthi from now on wenze sure ukuthi wenza okusemandleni nakho ukudlalela kude nalomuntu. Whatever you say, Chomi. Yeah. Manje ngicabanga ukuthi ngiqedele le event planning and then sizohamba siyobona your man, or should I say baby daddy. Mara Chomi. Oh, Malik doesn't sound as bad as when umenza ngakhona as. I mean, yes, he comes across as a player, but mina mangumbheka ngathi umuntu right. Kusiyami ngani. Ngeke wangitshela ukuthi you fell for his charms. Ngane uMaliki yinja, uyohleze yinja futhi. Ezothi lo muntu ile type abafana azokwehlisa iphedi namhlanje. Kusase kusenavuka kudampe mngani. Ngicela ukuthi ungikhole. Ngimbonile yenza lento, hayi kayiwani kaningi. Yeah. Ubhede ngaleyo ndlela kanti. Yebo mngani. Yazi inkinga yakhe yini? Usitshela ukuthi uyigodsend kuwo wonke umuntu wesifazane. Ene futhi utshela ukuthi uyafunwa ke la ngaphandle. Mina nje ngakho ngangena indaba yalama games wakhe. Kodwa ukukhuluma iqiniso yena is a nice person. Kodwa when it comes to into zomjolo, baleka mngani. No, mina I was just saying ukuthi uyamazi ukuthi udoti sifebe 99. So mngani ngiyacela ukuthi sesitike kule plan lokuthi ngitholele umuntu oright. Mngani yazi uBK i-boyfriend material. Into Maliki angasiyo. Okay, yeah, I guess uqinisile, just focus on the bigger picture. Thank you. Ngizaqeda mngani. Athi kumele request manje OS sizoba nenkinga. Okay, Chomi, mara ngicela ungibonise picture ka BK icala. No, friend, why? Why manje umuntu uzombona nje in an hour? Chomi, ngiyacela, angisakwazi ukulinda. Sekangibulala ukulinda. Hayi uzoba strong ke. Hawu Chomi, ngiyacela just iphike ukuthi ngisusenza kahle endleleni yami.
Yena, at least, umjito decent. Yeah, alright. Especially masumbona live. Nina, he is such a gentleman, Shem. Hey, ngizathini ngiyakuthemba Choma. Okay, let me go to the loo. Ngizama ukufonela nale stuff esiwu-Andre and then bese siyahamba. Don't love me, can't hurt me. What you're doing can't hurt me. What you're doing.